Ukubingelela abalandeli be-channel sisixazeni amaphupho igama lami nguHlengo Sibongo Hambotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichazele into, ngiqwashise nje ngenye into ofanele uyazi. Uzobona kanjani uma wena kunabantu abakuzamayo ngesichithi? Idlozi lizokwazisa kanjani ukuthi cha kunabantu wena abafuna nje ukuthi ukuhlipha izinto yakho mangabe usemshadweni, mangabe unomuntu othandana nayo, nomuntu okulobolayo, unezimbangi kodwa ezikubangisa impilo yakho, indlela oyilungiselela ngayo ukuthi phela ufuna ukuphila kahle nawe, ufuna ukuba nezinto ezinhle njengabanye abantu abanemishado ephumelelile, njengabanye abantu awuqhubeka izinto zabo zenzeke, noma njengabanye abantu abanomakoti abahlele emakhaya abo bengachitheki. Uyabona, ngoba bakuthi sikhona isigaba lapho uthola ukuthi khona umakoti wakho uchithwa ukuthi akulungiswanga izinto zokhokho bakho, kunezinto ezifanele zilungiswe ekhaya, nabo bachithekelwa umakoti. Ikhona into enjengaleyo, iyaziphinda iyaziveza, ngachaza lokho. Mase kuba khona isimo lapho uthola ukuthi khona la ekhaya ni umndeni kodwa kunabamonele wena ukuchitha umakoti wakho, bamshaya ngezichithe, noma bachithe umkhonyana wakho, noma bachithele umende wakho, bakwenze lokho ngezichithe kugcina kwenzekile. Kuke kube nezinto-ke ozobona ngazo, namaphupho ozobona ngawo ukuthi cha noma zenzeka izinto kodwa kunezinto engiyiphuphayo, kunezinto ezenzakalayo. Idlozi liyakutshengisa-ke lokho, kanti futhi mase liyakulekelela ukuthi uzi njengoba ekutshengisa basuke bekulekelela ukubona lesi simo esinjengalesi. Mase kuba khona inyathelo ofanele uyithathe uzenze ukuthi uphebeze ususe lesi simo esenzeka phezu kwakho. Ake ngiqale futhi nginikhumbuze, niyazi ukuthi uma ekhaya kufika abantu abadala baveza ngesimo senyoka ehlaza. Yebo, niyakwazi lokho. Uma ubona iselesele lifika ekhaya, ubona inkalankala ifika ekhaya, unezinkulumo ezishoyo. Uma ubona inhlwathi ifika ekhaya, unezinto ezishoyo. Uma ubona isimo esezimbuzane ezithize nezintuthwane, uba nezinto ezishoyo. Wenziwa yini umuntu uthola ukuthi-ke lapha khona etshengiswa khona ukuthi ushawa ngesichitho, mase yakukhohlwa lokhu? Uma inyoka ehlaza ikwazi ukuthi izotshengisa ekhaya ukuthi abantu abadala, yebo bafowethu, nayezinye izinto ezifika emakhaya ezikutshengisa ukuchithwa kusuke kuyizona zizokutshengisa ukuthi impela wena khona izichitho ezikhona ezenzeka phezu kwempilo yakho, zisuke zizobika umbiko onjalo, zisuke ziza ngomoya wesimo esinjalo osuke ufafazeliwe ekhaya lakho ngaleso sikhathi. Njengoba suke kade kukhona umoya wedlozi ngenyoka ehlaza, umoya wedlozi ngenhlwathi mayifika ekhaya. Na kanjalo uma kufika iselesele nje wena ukuthi intambama nje uzofikelwa iselesele, liyaphi iselesele ekhaya? Liyaphi iselesele endlini? Lishiye lapha kade lihleli khona imini yonke lizongena endlini. Usuke utshengisa uphawu lesichitho olifakwa ekhaya lakho ukuthi wena uzanywa ukushawa ngesichitho. Kunomoya owenziwayo okugayelwa wena isichitho esizochitha wena. Uma ngachaza-ke ukuphupha iselesele bakwethu ukuthi kusho ukuthini, ingabe uyaliphupha, ingabe uyalibona, isichitho leso. Umuntu oseduzane nawe ozenza sengathi uyakuthanda ombaxambili kodwa ozokulimaza, ozokwenza izinto zakho zibe mnyama. Uphinde ube nezimbuzane nje wena kancane kancane leyo uhleli khona endlini ohleli kuyona, kunezimbuzane bakuthi noma izimpukane zijika ngasemlonyeni kwena, noma ziye ngene ekhaleni, noma ziye yonke lento isichitho leso. Amadliso konke kuhlangene ukuthi lesi sichitho sakhiwa kwena singene ngaphansi, udliswe ngaso, siphile emzimbeni wakho, sikonele yonke into, sizakhe silwane esizokuchitha, izimpukane, izimbuzane. Uyabona? Kuphinde kube umnenke. Umnenke bakwethu uyavuka nje ekuseni, nanku umnenke, ugijima ezicabheni, ugijima endlini, mangabe uyagcina usungene nasendlini, isegcekeni. Umbuzo uthi zifunani lezi zinto egcekeni lakho? Zilethwa isimo somoya osuke wakhiwe ekhaya lakho ukuthi makwenzeke lokho. Umnenke ufica ushiya udweba, wenza yonke into lena ecika, yenza yonke into engathandeki. Leyo nto leyo bakuthi isuke ikhomba nje umoya wesichitho ukuthi izinto zakho uma ubona umnenke azihambe kancane, zitotobe, zisale ezinye zingenzeki, kube yinto nje ungazi kuyoze kubhubha umhlaba, kungenzeki lutho kuwena, kugcine ngokwenza njani, ngokuthi nixabane. Yonke into yakhe eyenzakalayo
isalele emumva, zidlule ezinye iy'ngane zibe nezinto usale nje kanjalo, kakhulukazi emakhaya ethu esihlala kuwona. Uma mzali ingane ikusiza, ingane yakho ihambile uyoyifundela, ingane yakho yathi izokwakha ikhaya, ingane izokulungisa izinto ekhaya, babone abaphila nani lapha egcekeni lakho noma umakhelwane ngoba phela akusuka umuntu wakude le, njengoba nje ngangachaza, njengoba ngila eNanda nje e-KZN, sekuyosuka umuntu wase-Cape Town athi cha ngifuna umbotho, ngiyambona uphila kanje, ngifuna ukumshaya. No, akusukuyilaba abacashileyo abala emaduzane, ababuka isimo sempilo siphilayo ukuthi cha akakwazi lo mama ingane yakhe isiphezulu iyamsiza idlula iy'ngane zami, ashaye ingane yakhe zichithe ingane yakhe ngabisahlala ekhaya, shaya ingane yakhe ingene ey'ntweni ewubungazi, ephendule yonke into, enze yonke into ezodala ukuthi lapha egcekeni kungabe kusaba nokuthula, kungabe kusaba nenjabulo, kuhlushweke nje kuhlushweke, kodwa isimo semali sikhona, yonke into ikhona. Afake izilwane ezizohliphiza nje, hliphiza imali uma ngabe uyitholile ngaleso sikhathi, uhliphizeke nje, shuthi bafethu konke. Shuthi ngiqonda ukuthi ngale ndlela uma ubona iselesele liza kwakho noma uyiphupha, iminenke iza kwakho noma uyayiphupha, izimpukane ziphi zikubelesele ebusweni, lento lokuhlushwa impukane ibe la nawe, khona leso simanga esibala sokuthi nansi impukane, sathi nansi impukane, kusuke kukhomba umoya wesimo sokuchithwa esithize, nokuthi bafisa ukufaka izilwane ezithize ezohlikiza impilo wena oyizizamela yona bakwethu. Uma kunjalo yibheke leyo nto mase uyisukumela ukuthi ungayilungisa kanjani, ngoba iyalungiseka into enjengaleyo bakwethu. Isikhathi esiphila kusona ifuna abantu abanakayo, isikhathi esikuso sifuna umuntu oqaphelayo into mayiyenza, ifuna umuntu uthi mayesusa unyawo olibeka ubhekisise, sifuna umuntu ozolalela izinto ezishiwo abantu bakubo, ngoba into eyenzekile bakuthi ngeke ngachaza ukuthi kusukunyiswe okhokho, yingakho kunezangoma ezincane ezingakho, kusukumiswe okhokho babantu ngabantu ukuthi abahambe bolungisa izinto emakhaya abo, ngoba abantu bayahamba bafike uNkulunkulu, abafiki nasemndenini, babanjwa lezi zinto eziningi lezi esibhekana nazo lapha emhlabeni. Umona wokuthi abantu bebe nomoya, umona ngekhaya lakhe lichitheke ikhaya, kodwa manje lento isizosala nawe ukuthi ekhaya lachitheka abantu abagangayo. Emva kalokho isiyobuzwa kuwena lento ukuthi usibani bani wahamba washiya ikhaya, hhayi mhlawumbe ngesimo sakhe, ngesimo sokuthi ubegangwa ngabantu. Iyaninzima le ndaba bafowethu, kodwa ngiyacela ukuthi uma unezimpawu ezinjengalezo zisukumele uzilungise. Uma ungenayo indlela yokulungisa, nami uma ukuthi ngiyanalo usizo, ungangifonela uma ubona ukuthi cha mhlawumbe khona ongakuthola kumina, fonele ngiyozama ukuthi sihlanganisa senzane lana, yabona, kodwa ubhekisise izinto ozenzayo, uyabona. Into engiye ngisho ukuthi umuntu ufanele ayibhekisise into, ngoba egcineni kosuku uzoyenza into kanti abantu bakini abahambisani nayo, uyabona, masikulimaza kakhulu kunakuqala. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, phinde ngiqhubeke nenye ividiyo futhi ngokulandelanisana kahle.